Sabingelela, sabingelela, sabingelela mhlaba wonke, sibingelela abantu Nkosi yami. Impilo enhle, impilo enamafutha, impilo enamathofolax, impilo emnandi. Ukubekezela kudala impumelelo. Ukubekezela kusho ukuthi uyazi ukuthi ufunani. Ngiyoze ngihlale, ngiyohlala lana kuze kufike impumelelo. Ngiyolwa nami yoze ifike impumelelo nenjabulo ngelinye ilanga kimi. Ingakho sonke sithi angeke kuze kuhlale kunje. Ayikho impumelelo nabantu bayo. Ayikho impilo efanele abanye abantu engasifanele thina. Umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo. Sonke siphila kulomhlaba sinezibusiso ezisifanele nokubusiseka okusifanele nezinhlahla kumele sizamukele. Amaholide amahle kubo bonke abantu siyabafisela. Abasosizini abalahlekela amathemba, angeke kuze kuhlale kunje. Gogo logobile saluka sempondo, vuma vumani uvume ezizweni, sandla sembethe izulu nomhlaba, sigadla senyama safela emazweni. Indaba zabantu ziyakhulumisa, makhuluma kwahlula iphoyisa, umaxoshwa imfene kwelakithi embodla. Asingadideki. Ukusukuma ulungisa impilo yakho kuya kusho ukuthi uyazi ukuthi wena ufunani. Angeke kuze kuhlale kunje. Ngeke. Wena uthini? Nami ngisho njalo ngithi angeke kuze kuhlale kunje. Angeke kuze kuhlale kunje, angeke kuze kuhlale kunje. Futhi ngempela angeke kuze kuhlale kunje. Wena uthini? Ngeke kuze kuhlale kunje. Kunjalo, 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 kusazoba njalo futhi. Ngeke kodwa kuhlale kunje. Cela abantu basukumeke, umhlaba wonke bagumbamane la kufinyelela khona le video kadokotela uSigadla senyama safela emazweni. Ithemba lakho nguwe, ithemba lakho ukuphakama, ithemba lakho ukwenza izinto zenzeke kuwe. Phuhla, hlala ethembeni, ithemba lahlwa. Akulahlwa mbeleko ngakufela. Okubaluleke kakhulu nengikufisayo ukuthi kulo Khisimusi omuhle kubo bonke abantu baphephe, abantu siphephe, sijabule, uNkulunkulu asigcine. Zikhona lezi inkinga, indlala ayilutho kunomphefumulo, indlala ayilutho kunempilo. Ngeke kuhlale kunje, ngeke kuhlale kunje, ngeke kuhlale kunje. Siyabonga.